Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku TikTok ufike usifollowe ngijwayele ukuba live nje uzobona wonke ama-video amaningi kodwa ama-video amaningi agcwele la ku-YouTube, so kwakho ukuthi subscribe and turn on i-notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama-video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama-comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama-video ungafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama-video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma-comment section. Ukuphupha ngamazinyo. Uma umusha kule channel sicela usubscribe usifollow ku TikTok ulike yonke indawo silandele. Uma uhlezi uphupha ukhumuka, abanye beke bethi ukuphuma ukuphela kwamazinyo, lokhu libuyile nje kaningi lelo phupho lisuke kubika ukuthi ke lungisa indaba yakho nesibongo sakho. Uma uphupha ukhumuka amazinyo kusho ukuthi uzolahlekelwa okuyigugu kuwena, okubalekile kuwena. Kanti ke uma uphupha ebuhlungu noma exega amazinyo kudingeka isibongo, le mimoya yakho isiyayidinga, idinga ukuthi ke ucace wazi ukuthi isibongo kahle kahle ubhilonga kuphi. Uma unombuzo buza ku-comment ukuze ngizokwazi ukuthi ngikwenzele yakho i-video ngifake ku-YouTube. Ungakhohlwa phela ukusubscribe ukuze ungaphuthelwa noma ngabe nini mangifaka i-video.